Awuzisho hamba. Suka. Hamba mthiya. Bafethu sekusabalele ezibuhlungu ngodubula njengoba ke sike sanichazela ekuseni ukuthi ke cha insizwa kuthiwa idubulekile futhi isimo sibucayi. Cha kuvele ngazi ukuthi insizwa ayisekho emhlabeni. Lokho kuqinisekisiwe enye yama TV ibhanyazela TV2 ithi confirme kubaba Ali Mgube kanti naye njengoba siconfirmile lapha ke einkundleni zokuxhumana kakhulukazi lapha ku TikTok ba Mgube sebuzile ukuthi cha wathi uhamba kanjalo insizwa. Wona amazwi ke agcina isho insizwa leyana wasevalelisa umgibe bafethu wathi hamba mfana kwakuthi ke cha umuntu esiprofetho sakhe ngeke size sihlale obala kodwa ke sizwakalisa ukudabuka okukhulu kakhulukazi emndenini naseyinganeni kubo bonke nje ababesondelene naye nathi ke ebesike sikhulume ngaye sinde sikhulume sixhumane naye cha bafethu umoya obuhlungu yebo ke bekuye kuzwakale kambi lapha kumaskani kodwa ke bezinyakazisa inkundla lezi insizwa mangabe ke seyike zathi ziyamthinta umuntu cha bekuze kuxolise yena bese kuba ukuthi ke cha silazi iphutha lakhe la owadlala khona mhlawumbe ongadlalelwa khona noma ke izitha zakhe besingazazi zonke angeke nathi sigeqa amagula sifisa nje ukudlulisa lokho balaleli bethu ukuthi ke cha insizwa udubula ayisekho emhlabeni lokho seqinisekisiwe isikakhulukazi lapha engqondo yaxhumana noma ke besingalithinti ilunga lomndeni ukuconfirma lokho mina nawamlaleli wami alihlangana lapha comment section sizwakalise ungenami noma ke ubuhlungu esibuzwayo mayelana nalezi nkulumo efika manje.